and uphinde ukwazi ukungikhulumela noSibalo umchazele sengikhathele iyangidla lento sisi ukuthi awondla ingane ongazona zakho namaphupho enginawo awekho kahle ngiyazi ukuthi ngirong. Angizwa njengoba imake mfowethu njengoba ngisho ukuthi angikuzwa kahle angizwa uma uthi ezakho iy'ngane usho ukuthini uma ngabe uthi iy'ngane zasisi wakho omncane ezakho. Angifuna ungicacisele lapho ila ngilahleka khona la ngingezwa khona angazi noma mina yini amadlebe amangasebenza angikuzwa ngifuna ungicacisele lapho kuqala bese siyaqhubeka-ke. Dama angazi ngachaza ngithini impela kunjalo nje into enjalo ngiyazi ukuthi kwaba wrong kwaba iphutha ngizokuchazela kahle masekunesikhathi kodwa okwamanje bengicela ukuthi ungidlulisele inkinga le enginayo ngiyazi ukuthi uzosithethisa. Awukwazi ukuthi ungafika uzongitshela amanyala ayikho lento eshoyo uvuka hamba nje uyowasha ubuso angazi noma wenzeni ngoba lento oyikhulumayo angizwa ungazongibhedela la wena. Ungangitsheli lonto ngibhizi kabi mina ukuthi ungangitshela imsangano angizwa lonto esho ungangibhedeli mina hayibo nangu umuntu ehlala hambo. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashela lo mfowethu othi unodaba afisa uludingida nodadewabo. Sawubona njani? Yebo sawubona sisi. Ngiyaphila nami. Cela ungibingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngiyabingelela balaleli ekhaya. Ngiqhamuka le eNdwedwe la ngiqhamuka khona. Qhamuka eNdwedwe. Yebo. Ubekwe yini la? Ngisela Before siqale nje iNdwedwe ngiyithanda le highlight. Ngiyayibona ukuthi yabekwa uNkulunkulu le. Umhlobiso. Yeah, umhlobiso. Yeah. So ubekwa yini la namhlanje? Mntama ngibekwe isimo esibucayi engifuna ukusitshena usisi esingaziwe ekhaya. Ngithi angizama ukuthi ngisho le ndawo ngoba isiyangidla namaphupho enginawo angisalali nokulala kahle ngendlela engiphupha ngayo. Indaba iqalaphi? Indaba iqala la kudadewethu omncane esinayo ekhaya. Sinisitele ekhaya sihlalele nje. Mawuthi udadweni omncane sorry nibangaki wena wesifana? Ekhaya futhi mina ngothi udadewethu umncane mina ngowesithathu khona abanye abafethu abangaphezulu amantombazane. Okay. So udadewethu omncane njengoba sihleli naye ekhaya angazi ukwenzakalani yaqala nje lento le kwangasiyadlala yabo ayi kwavele kwashisa igazi sagcina silala sayenza lento yagcina yathi kwaze kwagcina sekuvela ingane udadewethu ke bena umuntu atshola naye umfowethu nithi ngiyadlala nibangakanani nize nidlala besingaba ncane ngalowo ndlela ngicabanga mina ngangila ko 21 22 yena mhlambe la nibadala phela ukuthi ngathi ngiyadlala ngizosho njalo ngengisi ngazi ngothi usathane idemon ngoba lento angazi ngoba ngithi ngifuna ukisho nje ngoba ngiyabona ukuthi hayibo le demon liyaqhubeka yabo and imfihlo lento ngoba akekho umuntu oyaziyo ngisho yedwa yabo ngiyabona. So ekudlaleni kwenu kwagcina kwenzakaleni kwaphuma umntwana oqala mephuma umntwana oqala usisi athi hayi uvela ukhona umfowethu ahana naye kubo yena uthatha iresponsibility hayi umfowethu uyaqhubeka konke kuqhubeka isikhathi kuphinde futhi kuvela umuntu into ebuhlungu oqala mevela avele ekhubazekile yabo so hayi kubo ukuthi hayi umfowethu uzobamba yena kubo yena ondla sekuphinde kwenzeka okwesibili mawuthi ukhubazekile sorry ukhulubazeke amalungu omzimba noma mhlawumbe khona izinto azenzayo nge-understand autism yebo kanjalo sekuphinde kwavela nalowesibili manje nalowesibili siyamsola naye ukuthi ngokuba hyper kwakhe siyabona ukuthi angathi naye ngathi ngiyambona ukuthi unaleyo nkinga and umfowethu lo umuntu okhona nje siyakwazi nokuthi sihlale naye siphuze kele and uthi noma sephuzile sengiwesedlile akhale abalise enhlizweni yakhe ukuthi kodwa yena yini uNkulunkulu amnikeza izingane ezikanje why yena ngoba akaze kwenzeke kuwo lento enjenganale. Lezi izingane ke abafana noma intombazana? Abafana. Yebo. So bashiyana ngeminyaka mingaki? Bashiyana ngeminyaka emithathu. Bashiyana ngeminyaka emithathu. Okay, oqala uthe mhlawumbe nanidlala mawuthi bashiyana ngeminyaka emithathu I think inaniselini la ku 25. 26 mangibala leminyaka oyishilo. So okwesibili kwenzeka kanjani ukuthi kwenzeke iphuthe nje?
lento le ngoba ngisho iyaqhubeka namanje, hhayi ngoba ngithi isistophile, ngoba mengimtshela sisi ukuthi hayi asiyekeni lento, uvela athi hhayi ngizosho ekhaya, ngizovele ngiyibhadlazeke indaba manje ukuthi thina senzani thina labo. Pho nenza ingane-ke nisebenzisa i-protection kulokuganga kwenu? Angazi ngeke ngize ngisho ukuthini, kodwa kuvele kuzenzekele ngoba kweqala ekuqaleni sokwaba yinto nje ejwayelekile. Ngize ngazikhetha ukuthi angize la ngizoyireporta lento khona ngizokwazi ningisize ningikhulume nosisi, noma ngiconfess kusisi ukuthi sisi ngicela ungisize ungikhulumele nosisi. Uphinde futhi uhambe ungikhulumele naloya mfowethu lowa ukuthi hayi no akayeke ukuzondla ingane manje, ingane ezakhona ekhaya, mina ngizothatha i-responsibility. Mawukuthi khona umndeni ofanele ungihlawulise ngakho noma ungigwebe ngakho, ngizokumukela ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlambe le ngane mengehle kube ukuthi ziyabuya ziza ngakimina ngilungise lokho engingakulungisa mhlambe zingangcono. Ngiyakuzwa ukuthi-ke na uthi ba-autistic. I-autism angiyena udokotela but ingaphatha noma iyiphi ingane. Wena yini ekwenza ufile engathi-ke na ngoba niyathandana niyihlobo and niyamagazi imancane-ke futhi la mawuthi-ke na usisi wakho nizalwa umama oyedwa nobaba oyedwa? So yini wena ekwenza ufile engathi-ke na mhlampe isona sijeziso ngenxa yokuthi-ke na nalala nabandawonye? Ngokuzwa no-experience nje abantu bekhuluma bakushiyo kuthiwa abantu abandawonye mebelala kube khona ingane ziyakhubazeka iy'ngane zakhona. So ngibona lokho nami ukuthi no angiyithathe le responsibility ngoba ngiyabona ukuthi lento ayikho right, and nami nginamaphupho amambi kuthiwa ngikhuluma iqiniso emaphupheni ami. So nginalokho ukuthi angivele ngiyiveze le ndaba, inkinga bengisasaba bengingazi, kodwa ngiyabona usisi ongakwazi ukungisolvela lento uyena lo mdala ongakwazi uma ngabe ngikhuluma naye. So usisi mdala kunawe? Yebo. So ubhuti-ke lo udadewenu asaqhubeka naye athi iy'ngane zakhe, i-relationship yakho naye injani ngoba phela wena umfowabo wamuntu wakhe? Siyazwana nje sibari, sihlala ndawonye, siphuza ndawonye, mesiphuza ingakho ngize ngazi zonke nje inkinga zakhe, ngazi nokukhala kwakhe konke. Umuntu nje sijwayelene ophilayo nje ngoba akuyena umuntu okude nasenala ngihlala khona, sifana nangathi ngasibangani ngoba every time mesiphuza siba ndawonye. So abazali bona baphi? Abazali abasekho. Yebo. So kwenza yonke le nkiyankiya abazali abekho? Lento iqale besakhona abazali. Besakhona. Yebo. So ingane leyo yokuqala bayayazi? Bayazi kodwa bazi ukuthi ingane yami. Okay. So manje-ke udadewenu uyazi ukuthi ula namhlanje uzotshela udadewenu omdala ngalolu daba? Bengingambikelanga ngalokho, bengingazi. Uzothini-ke manje ngoba ethi-ke yena ngithi uthe uzokuceba athi i-rape or something? Angithi ngakho ngicela ukuthi ngitshene usisi omdala angincengele yena ukuthi kwenzeka isimo esikanje. Usisi omdala umuntu onjani? Usisi omdala umuntu o-straight, ngiyazi kona kuzommangaza kona lokho engizokusho, kodwa ngiyacabanga ukuthi uzo-understand ukuthi iphutha likanje like lenzeke ngoba nakweminye imizi kuyenzeka into ecishe ifana nalezi ezenzeka kumina. Ngicela ukubuza-ke, anginabo obhuti nosisi. Kodwa-ke na indlela esixabana ngayo uya-understand ukuthi usisi. Mase ngiba ne-blessing yokuthi-ke na ngino-cousin abafana nobhuti kumina, ofuthi-ke na nabo futhi-ke na siyaxabana fuseke. Wena yini le wayibona i-attractor usisi wakho? Angazi sibe umuntu ade sikhonzene nje kakhulu. Like nikhule ndawonye ngithi? Sikhule ndawonye, sihlala ndawonye, nje nokukhula sikhula besikade siyilalela ndawonye nje into eyenzakalayo leyo, and noma ungafika siyihlalela embedeni ngeke uze uthuke. Yes, because ilento engiyilindele. Ngoba yonke lento emiyenzeka akekho yinakayo, and akekho umuntu onakayo mengihlalela endlini yakhe sixoxela, ngidlalisela ingane abashana bami, akekho umuntu. So wena yini-ke le attractor-ke kuyena uzuyithola uba ne-erection ngodadewenu? Angeke ngithi nga-attractwa yini, ngathini kwazenzekalela nje naye, angazi noma uyena attracta mina noma kwenzakalani. Sathi wasiqabulana washisa amagazi, saqala kanjalo sakhuzana kwangathi siyayeka, saphinde saqhubeka. Kwakuyilento engathi lokhu iqhubeka kuwukuthi ifihle ngokuthi ukhona ubaba wengane, and bengenayo inkinga yabo kona ngibe naso isikhwele kwesinye isikhathi, kodwa bengeke ngoba bekuyimfihlo lento ekade siyenza, bengeke ngize ngisho into eziningi, bengithula nje, kodwa manje sekuyaqala manje ukuthi lo mfethu iyamudla lento eyenzakalayo. So uready-ke manje ukuthi sithinte udadewenu? Yebo, ngiready.
Ngenzeka ukuthi lo maka lo wawuthola the day wenza lo mkhuba. Noma wazala nawo. Ngazala nawo. Hayi asimthinta udadewabo simtshenge lolu daba sizweni ukuthi uzothini ngalo. Useready ukukhuluma le ndaba engaka emndenini? Yebo, ngicabanga ukuthi sengiready. Hello. Sawona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nobhuti wakho. Uthi ke nanginodaba afisa uludingida nawe ngisacela umlalele. Yebo ngilalela. Ngiyabonga. Ulibambe kanje. Yebo, sawona sisi? Yebo. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ya, imina mntama ngicela ungadini ukuthi ngikufonela sengithi ngike endaweni ethize. Kunento eyodaba olunzima la sisi engifisa ukuthi ngidlulise kuwena. Yebo. Yebo mntama, ngiyazi kunzima, angazi mntama. Indaba imalana nodadewethu lo mncane wasekhaya. Yebo. Yebo, dadewethu uyazi ukuthi izingane lezi ekhona lezi ekhaya esithe ezasibari, izingane akuzona ezasibari. Yebo sisi, angazi ngachaza ngithini ingane zami kodwa angazi ngachaza ngithini. Into engicela kona sisi ungilekelele kuyona. Ngicela ungisiza la ungitshenele usisi akafuna ukuthi ingane atshene ukuthi ingane lezi ezami akafuna ukuthi uthi kube ezami ingane. Emake bo angikuzwa umuthe zakho. Angizwa lo phathi umuthe zakho. Mntama ngiyacela mntama engicela mntama ngicela ukuthi ungikhulumele nosisi and uphinde ukwazi ungikhulumele noSibalo umchazele sengikhathele iyangidla lento sisi ukuthi awondle ingane ngingazona zakho namaphupho enginawo awekho kahle ngiyazi ukuthi ngiro. Angizwa njengoba imake mfowethu njengoba ngisho ukuthi angikuzwa kahle angizwa uma uthi ezakho izingane usho ukuthini uma ngabe uthi izingane zasisi wakho omncane ezakho. Angifuna ungicacisele lapho la ngilahleka khona la ngingezwa khona angazi noma mina yini amadleba mangasebenzi angikuzwa ngifuna ungicacisele lapho kuqala bese siyaqhubeka ke. Mntama angazi ngachaza ngithini impela kunjalo nje into enjalo ngiyazi ukuthi kwaba wrong kwaba iphutha ngizokuchazela kahle masekunesikhathi kodwa okwamanje bengicela ukuthi ungidlulisele inkinga le enginayo ngiyazi ukuthi uzosithithisa. Awukwazi ukuthi ungafika uzongitshela amanyala ayikho lento eshoyo uvuka hamba nje uyowasha ubuso angazi noma wenzeni ngoba lento ekhulumayo angizwa ungazongibhedela la wena. Ungangitsheli lonto ngibhizi kabi mina ukuthi ungangitshela imsangano angizwa lonto esho ungangibhedeli mina. Hayibo nangu umuntu edlala ngambo. Mntama ngicela ungikhulumele nosisi lo uzokwazi uvala ucingo. Simzame futhi. Hi sisi. Yebo. Hi uLungisa lona ngiyabona ukuthi ulivalile ucingo. Yebo. Nginembuzo lana bakithi. Ngoba ethi kena ubhuti wakhe ade ethandana nodadewenu lomncane baze bathola izingane. Akukho mhlawumbe okwakusola kwi-relationship yabo. Kanjani usola kanjani into kanjalo wemntaka kanjani abantu behlele endlini bewubhuti nosisi noma bebambana ayikho into oyicabangayo kuze kube khona izingane kuze yini leyo ihlazo lana amanyala phela lawo. Ngempela nami ilento ade ngisho ukuthi kena kunzima ukuyibuka lento ngoba ubhuti nosisi kuhlezi kuhujwana. Hayi ukuthi kena kuyalalwana kuze kuthola izingane. Angizwa mhlawumbe wena uyamuzwa kodwa mina angi-understand ukuthi sifike kanjani. Yeah. Kuyona ihlazo leli ngoba ihlazo phela leli. Sifika kanjani mahlazweni anjalo. As much as ngingamuzwa inkinga ekhona ukuthi kukhona izingane la ezimbili of which izona idinga usizo. So bengicela mhlawumbe ukuthi kukhulunywe nelunga lomndeni ngoba ngiyezwa kuthiwa abazali abasekho ukwazi ukuthi kena kuthola lesixazululo kusizakala izingane. Hayibo angazi angizwa leyo nto mina angazi ngoba angizwa kwangempela.
Angizwa ngcono mhlawumbe kuthiwa balabo babili ngiyababuka bakhulume bangitshele ngoba nje manje angizwa lento eniyikhulumayo mina. Angizwa ngoba ngingayizwa okwangampela angizwa. So balapha phambi kwami ngikhulume nabo. Umfowenu uyena esinaye la udadweni apparently akazi yena ukuthi uzile uzobhoboza leli thumba ngoba uthi-ke namayikade ethi-ke nabayiyeke lento or kube khona umuntu abakhuluma naye about ingane uthe uzokhala athi rape. So ingakho ezile la ka-Black Life. So ngiyacabanga ukuthi mayisuka la uzoza kuwena nihlale phansi. So bengicela ukuthi ukhona yini umuntu omdala omele ilunga lomndeni. Yini yona yonke leyo nto sebeze benzani kwesekuqaleni. Yeah. Ubona ukusangibuza yena sisi angazi bakhona ukhona umndeni. Ukhona wona umndeni kodwa ke angazi. Hayi Phephisi. Siyabonga kakhulu ukuthi ubambe i-call yethu. Okay, siyabonga. Ungangizwa ngathi ngiyakulokhuzela. Ngiyayixolela lento oyishoyo. But ipain yami ukuthi khona izingane. Because iqiniso ukuthi amanyala la niwenzile. Amanyala angathetheleki and uyacabanga udadweni senimbeke kwi-position manje ngoba uthi uyena omdala ngithi. Senimbeke kwi-position yokuthi ke nabazobuka yena. As much as ingayona i-responsibility yakho ukuthi akadelini. But ke manje ke inye ipain enginayo nizoyeka yini ke after ke sekulungiswe lolu daba. Ngicabanga ukuthi soyeka usisi ngoba uyena oseqhubeka uyena onenkala maybe mhlawumbe usisi emtshena ukuthi lento eyenzekayo imanyala kangakanani kuba mina ngiyaunderstand lento ukuthi ayikho right yena akakuboni kanjalo yabo ubona kusaba kahle kusamnandi kumjabulisa ngisho njalo ngoba ngithi ngiyaqala lo nto le hayi kuyaliwa bekucaka ukuthi hayi mina ngizodestroyeka. Okay. Angaze ngicabanga ukuthi kena khona ama situations anje endlini zabantu. But kena mhlawumbe ukhona omunye okhona lapha ekhaya wenza the same thing. Ungathini kuyena ke bona bengakazalisani? Ngabakhuza nje ukuthi hayi lento akufanele nje baze bayiqala nje ukuyiqala angazi ukuthi iyenzeka kanjani angazi nami kwenzeka kanjani idemon nje engazi le demon lalikade lingene kanjani lize ngize ngilivumele kuze kuhambe ibanga elide kangaka yabo. Hayi. Siyabonga kakhulu. Ithi iba nzima kakhulu ke le especially ngoba ke nayihlanganisa nemndeni and sekukhona nezingane. I think if bekuyibona boba u2 bekuzothethiswa wona bashawe babhaqwe but manje kunezingane ezidinga usizo la sithemba ukuthi ke usisomdala uzokwazi ukuthi ke nakhulume nabadala bathole isixazululo ingane ithola usizo baqhubele phambili. Kulungisa, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.